Ewu, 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 kube ngangazi. Eh bafu uyabuzwa. Hey. Oh, bengithi ngizobheka uVumani. UVumani kade ngimlandela la. Akangenanga la. Ungenele bese wahamba khona la athe uyakhona angitshelanga ukuthi uyaphi. Oh. Ayi, kodwa sisi wami ngathi angiqala ukukubona wena. Ngathi kukhona la engikwazela khona. Akusuwe lo wawungishayisa ngama-bouncer lapha eButterworth. Hayibo. Ungazongixhaphaza la wena bhuti. Uqala nokungibona ama uthe yini yini ibhachawe yini? Awuyisho igama lakho. Hey, bhuti bandla ncesi. Abobudala bakho la kumina kusho lutho. Wena wafika la kumina. Fuke wena BP. Wena shukela. Yini lothi uyayidayisa? Njengoba ubona nje. Huh? Njengoba ubona. Sohamba sendlini bese ngitshengisa khona ukuthi ngidayisa ngani. Ah. Hewu, kodwa Nonhle. Ewu uyaroka. Ungaze hle kakhulu. Bengithe 150 eqaleni akhumbula. Khali 150 ke la bhuti angisheshisele 1.5 esandleni. Angifune itori. Wanibiza ngokukhulu ukuphuthuma. Eh bafo, bafo ngisenkingeni bafo. Leya mali leya Kade ngicela. wena. Abusile. Bafo, Aningiphuthumeleni ke bobhuti. kwenzakala ntoni kanye kanye? Ngiqonde. Bafo ngicela unikeze uNonhle bafo le mali ade ngikucela ukuthi ufike nayo bafo. Ngiyakucela bafo. So so soyixoxa bafo. Wena. Hayi, awubonga. Bekumnandi ukusebenzisana nani bobhuti. Bye bye. Kodwa Sorry sis. Wena kade uyaphila kodwa sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ungathuki sisi wami. Nonhle. uNkulunkulu kuphela okwazi ukuhlulela umuntu. Angizile ngokuzokhuluma lokhu daba. Kwenze njani? Angazi uqala ngakuphi. Akhulumeki. Engisile. Futhi ngiyaxolisa yabona into eyenzeka ngale. Angazi ngangenelwe yini. Angisazi nami ukuthi ngangenelwe yini. Kodwa sengicabanga ukuyiyeka nento engiyenza. Ngiyaxolisa kakhulu. Yabo njengoba manje ngixakekile angazi ukuthi ngishone ngakuphi. Anginayo indawo yokuhlala. Anginakudla, ngingumuntu nje nale mali engangiyithathile isiphelile. Awu, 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 awu. Yazi wakhuluma la mazwi ngizwa inhliziyo idabuka sisi wami. Njengamanje pho kodwa uyaphi nje? Bengizohamba ngiyobheka ukuthi ngiyaphi, ngizolalaphi. Xakeka ngombethe manje. Awu Nonhle. Njengoba bengisasho nje, ngiyaxolisa ngento eyenze ngesikhathi ngisadayisa. Ukuthi mase ngicabanga ukuya ukudayisa nokuqhubeka nempilo. Kodwa ngike ukuthi angazi nokuthi ngiyolalaphi. Yazi mina ngangingave nje ngibone ukuthi mina nawe singafanelana phela. Ewu. Kodwa ke awusho unesho usuyafuna ukuyeka ukuhamba udayisa ngekhekhe. Nginesiqiniseko bhuti, ngifuna ukuyeka, ngikhathele manje nempilo. Ngifuna ukuyeka. Eyi yazi ngaze inhliziyo yami igezeka. Kodwa ke manje kune room eyodwa nje la kulala umfowethu manje angazi noma awumind yini ukuphila nami ngaphakathi sibe sihlale ndawonye. Ah, Ungangincikisa uma ngizolala phansi nje ayikho inkinga. Nje okokulala nje ngilale ngibathile kukodwa. Kuzoba nomehluko omkhulu kabi. Kodwa Nonhle ungaze phela sikhulume siqede indaba isikhwama Kodwa siphethe. ngikuzwe ngathi uthi mina nazi ngafanele angazi noma ngikuzwe kahle yini. Mina wonke pha unendaba nje ukuthi abantu bazothini. After Hayi yonke lento engiyenzile. Nonhle khululeka. La kunothando khona nendlela ikhona. Lokho engikushoyo Nonhle kusuka ngaphakathi. Mina vele ngikubona ngalesikhathi ngize ngigileke uhamba nalowa 1.5 kodwa ke angikho lapho ngicela ungixolele ngokuvusa lokho. Angisekho lapho. Mina vele ngangikubuke ngakuthanda Nonhle. Yabo anginandaba nabantu ukuthi bazothini. Abantu bahlezi bekhuluma. Hawu, kungaba nini uphethe isikhwama kanje Nonhle? Kodwa mina ngiworried ngobhuti wakho. Ah. Angazi nje uzothini mase ngibona. Nonhle khululeka. Abantu bohlezi bekhuluma ubafo ngizompholisa mina ubafo wami. Hayi inkosi ibusise bhuti. Akubusise nangey'nkukhu eziningi. Hawu iyinkukhu pho awunamancoko kathi zokujabulela nje kuhlala nawe nje. Kathi zokujabulela ukuhlala nawe. Asike phakathi ngilambile. Hey, aze ngasenhlanhleni. Aze bese ngithi gula lemgaqweni nje nginethi zimvula. Hey, Nkosi yami uNkulunkulu. Ayi awusho ke Nonhle. Ungibambela ntokazi. Manje awusho ngikuzwa kade ukhuluma ngokuthi ufuna ukushintsha ukushiya yonke nje into kade uyenze uyeke nokudayisa umsebenzi wasemgwaqeni. Ngisazi ukubiza lo mbuzo kodwa sengizokuphendula. Nginesiqiniseko nto esiningi futhi ngifuna ukushintsha, ngifuna ukushintsha, ngifunda neBhayibheli futhi. Awu into enhle phela leyo. Ngicabanga ukuthi uma ukuthi u-free ngoba uzobe uhlala nami la endlini kumele ukuthi sike siye siqunje inkonzo yethu. Uma ngicabanga bengaba ngcono uma ngithandaza la endlini. Angithandi ukuthi abantu bangibone ngihamba nabo. Hawu. Into enjani ke le? Ngoba uma ngase kuthiwa sengibona abantu bazongijaja ngalo msebenzi wami phela. Ngathi ngisamincele nokuthi ubhuti wakho uzofika ngihlafune njengangishila nethambo-ke leli. Awu. Angiyimisele ukusontweni. Okay. Ngiyakuzwa Nonhle. Kodwa ke engakusho ukuthi wamukelekile and futhi enkonzweni angiboni ukuthi bangakubuka ngalelo so. Yabo? Mase uzwa ngaphakathi kuwena enhliziyweni kuvuma ukuthi siye enkonzweni siyohamba sonke. Ngiyohamba nawe ne. Ngiyakuzwa. But ke ke Nonhle. Phela ngaleya suku ungigila nje ngakubuka ngakuthanda. Ngiyacabanga ukuthi kumele ngishawe umoya emnyango kancane. Hayibo. Nkulunkulu wami, ngibona ntoni ngamehlo ami? Hey, ndiyalingwa noba noba ndiyaphupha bemini. Uzula nenye imali futhi 1.5 kwakhona. Sunihlahla amehlo. Bafo. Uyayibona le nto Bafo, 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 bafo. Buka, buka bafo. Sinibukise. Ngingachaza mfethu. Chaza ungachazeki. Cela ungixolele bafo. Bafo ima. Ima kancane nonke bafo. Ayini, yenza ayiningi. Lo muntu ushintshile. Ushintshile bafo and ngiyamthanda manje bafo. Ngimisela ukuthi ngihlale naye la. Phela wena ngoba uhlala ngale bafo, angiboni ukuthi khona into ezokuphazamisa. Ngizokunikeza bafo imali yakho. Ngiyazi usadinelwa imali yakho bafo. Bafo, umuntu utshintsha overnight. Kaloku ube njani kanti wena? Bafo lo muntu benganayo indawo yokuhlala. So kwaphoqa ukuthi akhosele ngaphakathi. Bafo, vuka emaqandeni. Inkukhu uma isemaqandeni iyawaphehla amaqanda khona uzokhala uzokhona ukuchamisela. Bafo. Bafo. Ngicela sibuye siyikhulume le nto sobabili. Ngiyakucela mfowethu. Umuntu useshintshile mfethu ngiyamthanda, ngambona ngamthanda mina. Waziwa yimina ukuthi umuva kanjani ngale ngasese. Wazi kanjani? Bafo, bafo, ushintshile lo muntu futhi ngiyamthanda lo muntu. Ukwazi kanjani? Bafo, lo muntu wayenami laphana. Ngiyamazi ukuthi unjani. Bafo, ngale mayibe ngasese. inkulumo yakuqala le. Oh, zap, zap. Ngathi ngeke ngimele-ke mina le mpilo enje. Hey, ngathi bengcono ngihlale emgaqweni kunale nje. Noma ngizohlala nebhubesi nje lilodwa endlini. Hey, suke sibuka. Bafo, awusakwazi empoint ngoku. Bakwenza yintoni enzeka le point? Bafo, ngiyamthanda nje. Ngizoyenza njani bafo? Bo, bafo, ziyaduma kwenza kwenza into ezingalungile phe point mfethu. Bafo, Yazi. bafo lo muntu ufisa ngisho ukufunda iBhayibheli manje usushintshile. Tshintsha zonke indawo, Gumo Road nguyena, ipoint nguyena, eChatsworth nguyena. Uthi makwenjani kanti? Bafo. Ngeke atshintshe overnight lo muntu lo. Uba umuntu one day nje umuntu usuyamtrasta wena ngoba kutheni? Kanti uvuka nini emaqandeni wena? Bafo ngiyamthanda lo muntu. Ngiyakuqonda uthando aliboni uthando vele. Bafo okungenani asimnikeze i-chance, asimnikeze ithuba bafo. Kanjani bafo kanjani? Wonke umuntu uyayideserve ithuba bafo. Hawu, Enilidingayo ithuba loba uthele nithi nobabini senibhanqa nobabini uthele imali la. Bafo ngizokunikeza u-1.5 wakho. Ngiyazi wathatha u-1.5. Liculo zokunikeza zokunikeza i-1.5. It's a song wena. Pampere pere pere qha kuphela into yakho. Bafo, ngicela unginikeze a few hours ngizohamba ngiyoyikhipha bafo. Ngibuye ngikunikeze imali yakho bafo. Uma kuthi le nto ingemali yakho. Ngiyazi lo muntu lo wahambe ehambe no-1.5 owawuthatha kithina bafo nakumina kwakubuhlungu. Kodwa ngase nginaleyo nto inhliziyo ukuthi ngiyamthanda bafo. Ngeze ukuyekele ungene esihogweni. Ngibone. Bafo. Ungabizi ngalwa muntu ngesogo bafo ngiyamthanda lwa muntu. Ngiyaqonda ukuthi amfamekile luthando. Vuka emaqandeni nkatana, vuka emaqandeni. Wake up man. Sibhakabhaka mfowethu. UsuJesu bafo. Wonke umuntu uyalideserve uxolo, uyayideserve i-second chance bafo. Yeah, baba. Bafo. Uqonda ukuthi wena awunasono la, awukazi wone muntu. Akekho umuntu osuke wakuxolela bafo. Bafo, hayi ngiyakuva bafo. Kodwa ke bafo. Fethu. All right. Ukhawula ubheke mfo baba. Worried ngakho. Ukhawula ubheka mfethu. Kodwa ke sela mina. Oh, khanyisa nini mfo baba lapha. Khona lapha. Hawu bafo. Uyazi mani ngeke isiqhathe bafo. Ngicela ubuye after few hours. Ngizokunikeza bafo imali yakho. Yabo. Ngizothi shwe ngithola imali yakho bafo. Jongile Ngiyezi njalo. esiqhathwe yimali. Ngiyazi bafo ukuthi u-overprotective kumina yabo. Awufuni lutho into ezongifaka eweni Kunjalo baba. yabo. Kodwa ke jongile baba. Khanyise lapha. Eh? Okay mfowethu. Ube ngiyenza ingane sibhakabhaka. Nonhle. Ngiyaxolisa ngalokhu kuqeda kwenzeka. Kodwa mina uyazi ukuthi ngingakuvikela ngayo yonke indlela yabo. Because mina ngumntwana kaNkulunkulu mina. Ngeke ngize ngikumele ukuthi uhlupheke ngeke khona. Angifuni nawe. Ngiyakuzwa. Wase usmayela kangapho. Awu Nkosi yami, ufana ngisimala-ke nawe. Yazi angisasibona isidingo sokuthi ngize ngicabange kaningi. Ukhuluma ngani ma? Sengingowakho nje. Eh? Yini esikushintshisa umqondo ngokushesha okungaka? Akuchazeki. Cha nje, ubona indlela ongivikele ngakho bhuti wakho. Hayi, ingonyama cishe angigwinya phela lapha. Awuvele wamhlisa wampholisa wambeka lapha. Ngibonga kakhulu, angazi ngakubonga ngani. Hayi, khululeka. Kanti njengomuntu kaNkulunkulu, njengomuntu futhi okuthandayo, angifuni nami ukuthi yabo ulimale emoyeni. Ngenxa yami nje. Phela iphutha lethu sobabili lela lenzeka lapha akulona elakho wedwa ne. Bokhululeka, ngiyajabula ukuthi hayi usungowami sithandwa sami. Ngiyakuzwa. Sithembe uyakwazi ukushaya isitshulu. Akangazi kahle lo, sengimtshengisa ngezokuba. Velaphi. Wazi kangaka nje namhlanje. Amehlo madala. Awukade yagcinana kabi yami, uright. Wenzani lokhu busy ley'kiti la? Hey ndoda ngisafuna ukuvusa nayo imali. Yabo ngihleli nemali. Buka ukuthi ihleli kanjani imali yami ndoda. Ngifuna ukufaka ama-customer la. Hayi bengisasho ukuthi hawu uzofaka abantu ngoba phela kala uzwakele. Awu kaze kusho wena lokho shimane sokugcina phela manje kulanda zonke izishimane emhlabeni. Hawu ngalanda wena mkhrase yami wena. Awungeke ukhulumeke wena. Ayikho nje into ongangitshelayo. Akuqhubeke ngivulele lami ukuthi ngizela nalezo ndaba kade. Ah, wagcina kudala. Eh, ngivukile. Ngithole uNeonhle. Nonhle. Slender. Ah, Yabona la? Ah, uzoqaleleke nalezi scandal zakho engasile. Hayi wena futhi unezinye inqaya hayi. We, uzoba busy ney'ngidi, othi ngikuyeke. Mana uqinisile lo bafo. Yeah. Hayi, sebayokuxoxela baba. Hayi. Ngiyaqala inkabi yami ukuyibona ihappy kanje. Kungenzeka ukuthi iqinisile. Hayi, ngiyayibongela inkabi yami mangabe ivukile. Ha, kwakunini phela lo muntu okusile shimile emdala kangaka zezoba nentshebe engako. Awu. But if you're wrong kanti la. Yo, hey. Evumani. Ukuthi Awu. Sawubona sabhuti ukuhindeza. Awu, sorry bengithi ngizobheka uVumani la uyaphila? Ngiyaphila mkhaya. Hayi, ngiyaphila. Hey. Oh, bengithi ngizobheka uVumani. UVumani kade ngimlandela la. Akangenanga la. Ungenele bese wahamba khona la athe uyakhona angitshelanga ukuthi uyaphi. Oh. Ayi, kodwa sisi wami ngathi angiqala ukukubona wena. Ngathi kukhona la engikwazela khona. Akusuwe lo wawungishayisa ngama-bouncer lapha eButterworth. Hayibo. Ungazongixhaphaza la wena bhuti. Uqala nokungibona ama uthe yini yini ibhachawe yini? Awuyisho igama lakho. Hayi. Uqala nokukubona mina bhuti wami. He-e. Hayi. Abantu bayafana. Shuthi ukufana kwabantu. Hhayi kufana kwabantu. Hayi cha. Sorry sisi wami hayi. Yazi ngiyaxolisa nje ukuphahluka ngisho into ekungesiyo. Hawu khona abantu abazi ukudideka ilanga lishisa kangaka. Awuhambe ubheke umngane wakho. Hayi Hayi. Izwi. Hey papa. Para para. Hey khamba kahle mfowethu. Hayi kuyalunga mfethu. Awungitshele. Yini le engiyibonayo? Qondisa inkulumo mfethu. Usisi wakho lo lapha endlini? Sisi wami. Cha cha cha. cha. Sisi kamfowenu. Cha para. Intombi kamfethu uVumani. Yiyo le nto bathe ngitshela ngawuvumani lena. Empeleni mntaka baba iyona. Uyayazi ntombazane? Hey mfethu. Empeleni intombi yakhe ngempela mfethu mfethu uVumani. Yes, yes. Eqale nje nanokuqonya sengaze so esothatha ngokuqonya mfethu umuntu odayisayo. Nalo muntu ongishayisa ngama-bouncer le Butterworth. Hey para mfethu. Uthando mfethu, luthando mfethu. Ikhona kodwa into ezoshintsha uma ubheka lo muntu lo azoyenza nje nelushintsho-ke nje ekwakheni nje ikhaya ngoba phela manje. Umfethu ungixela uba mfethu sele etshintshile lo muntu lo. Ehhe. Ngicabanga ukuthi uma elithandweni umuntu uyafuneka uba anikezwe i-second chance. Singabi ngathi siyamohlulela ebomini bakhe. Hayi, uqinisile uma usho kanjalo ngoba naye wayenza umsebenzi. Shuthi khona elinye into asetholile eceleni wayesebona ukuthi akashintshi. Kodwa singazi-ke phela ngoba imizwa phela inkinga yayimlawula nayo ukuthi aye lapha noma ngathiwa eyi kodwa Yeah. nje mfowethu nje eyi hayi hayi yabo nje mina mfowethu angikholwa nje yonke le nto le mina sibhakabhaka mfowethu. Eyi. Hayi mfowethu angifuni ukungena iy'ndaba zakini ngaze kuthiwa mhlawumbe yabona senginenkinga. Kodwa nje mfowethu nje nawe bengisholo ukuthi umfuni umxwayise ngaloya muntu loyana ahlezi ewasha. Hayi mfethu, sawuvula amehlo ngandlela yonke mfethu. Hayi, ake sithembe kanjalo ngoba khona wena bhuti omdala wakhe uzomkhombisa indlela kufanele ukuthi ayihambe. Hayi mfana, Noma sesithathile lesinqumo esesithathile. ngizombeka endlini mfana. Hayi kulungile baba. Ngaze ngigcine sengingena iy'ndaba zemzi yabantu. Hayi, alright mfethu, ube right. Hey. Iphara liphezukwani kanye? Hayi, ngathi inkinga le. Kodwa ngivule amehlo ethi umfethu. Mangiba selisazi ukuthi bavele le ngane le iyadayisa. Ingxaki ke le. Yini? Hayibo. Ebefamba ndibuza wena uba yintoni ingxaki yakho. Ndiyahamba uyandigila. So uzobuza uba yintoni? Bese Yavuma. Ungahambi ngadakwe ubushimane la, uzoze ungithelele futhi. We. Dawe ubushimane, uyayazi ishimane. Wena ishimane ulibala inkonzo. Yazi wangigcina kudala. Hayibo. Mina nguvumani kayi-one. Vumani kayi-one, Vumani lo wenkonzo uhambe khonza. Hlabelela inkosi. Awazi nje wena. Mina nginentombi ethi mina unonhle wami. Ukube nje awukangiqhuzuli ngale ngalo yakho, ngabe ngithi woza ngikuqhede uthathe inhlanhla kumina. Hayi uyanimangaza Vumani. Kodwa ke hayi khululeka. Yabo ngoba usushayise mina. Suzoqonywa nawe. Yimina ngedwa la onentombi enjeyana. Ebana. Bayachoma uVumani. Sishaphi? Ayisala kanjalo. Yeah, Vumani. Ufocus ama-stocks zobuza ubumnandi obulapha. Bonga mafini. He. Ha, mfethu. Uyazi mangifaka amadimazi mfethu. Yeah. Balele ilanga yabo. So kumele ngingaxhupheki. Yeah. Ngeke azathande mangimana. Ah wena. Okay. Phamba sikhulume njalo. Eh. Khanyisa. Ngikhanyise yini? Khanyisa ikhandlela. Hey hey awukhohlwa sizolandela imali yakho engisenzokunikeza yona. Cima ngakhohlwa le. Chuphane. Eh? Bafo. Awungibambele kanje. Pa. Yabona ke. Thina sobabili. Ke saxabana manje. Thina sobabili. Sezoba right naye. Yeah, yonke into yonke into. Sorted. Yabona. Hayi ngiyabonga bafo nokuthi u-understand nje mfowethu ukuthi hayi nami kumele ngithole umuntu phela manje ngikhulile bafo. Ngikhulile bafo uyabona nawe. Iminyaka iyahamba sengize ngaba nentshebe yabo. Ya ya mntaba kodwa ke funeke nje oko sinje masasidlela esityini esisodwa yabona. Imiphumela yaloko eyoba sivikelane yabona ngandlela yonke. Eh imana ke Vumani. Ushoshosho ukuthi inkosazana le yakho itshintshile itshintshile ngempela? Hawu, uNonhle. Bafo, ngingahamba even 2 weeks ngimshiyela yedwa. Anginavalo. Oh, Relax. Yazi ngizocula manje angazi kangaki ukuthi useshintshile. Yabo, uwilling even ukufunda ukufunda nencwadi engcwele. Uwilling even ukufunda nencwadi engcwele. IBhayibheli. Hayi lo muntu ushintshile bafo. Oh. Phela sekuzoba ichorus manje lo ngishintsha ushintshile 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 ushintshile. Relax. Ngingahamba even 2 weeks ngimshiye uNonhle wami akasoze wangiphoxa. Ufanele. Iphara lisuka la khona manje. Angilithembi iphara. So funeka uvula amehlo. Angilithembi iphara. Ngenzeka noma yini. Kodwa ngiyaxwayisa njengobaba. Vula amehlo. Hayi bafo. Mina sengingahamba ngisho emlilweni mina ngenxa yalowo muntu. Ngiyamthanda futhi ngiyazi ngiyayenza into e-wrong bafo ngine sure 100%. Uyayazi ijuice engamixisiwe bafo. 100%. Qonda kahle le. Kodwa ke Hayi bafo uma usucabanga kakhulu bafo, hey uzoze ushayeke phansi bafo. vula amehlo baba. Hayi bafo. Uzoshayeke phansi. Hayi bavumani. Sithando sami acabanga nje wenzaleni. Hayi no wena Nonhle Samsam. Kubalulekile ukuthi uma uyindoda ujule ucabange yabo. Hayi ngiyakuzwa. Yeah. Ngithi ngizokubonga nje ngokungithatha ngile ntombazane engiyiyona. Ngifaka endlini yakho, ungiphatha kahle, yabo nje. Uyazi phela uma ngicabanga ngawe inhliziyo iyamelt belincibileke. Bengeke ngikulahle kodwa bengizokulahlela abantu. Usuyolala phansi kwama-bridge emgwaqeni ngikhona. Ngiyakuzwa. Eh, mina ngihlale kahle. Cha umuhle kodwa. Ngiyabonga. Eh khona udaba engizwe ngalo kuncane nje. Ngazi noma uzongizwa noma kahle. Hawu, sithando sami mina ngizohlezi ngikuzwa indlebe zami hlezi zivulekile, khululeka. Mhlenge. Bengisacela manje eh ungizame noma ungu 1.5. 1.5 baby. 1.5 hawu. Belincane nje. Eish. Baby yazi nami le mali le. Yabo ngoba ngithule kanje ngicabanga ukuthi imali ngizoyithatha phi nesithando sami. Uphelela ama cosmetics. Ah. Baby. Eish, ngicela ulinde at least mhlawumbe kuphela inyanga baby. Mhlawumbe ubugcobe igcobo zami yabo. So sebenzisa i-roll on eyodwa ayikho inkinga. Vele mina nawe siwumuntu munye. Mangumina amaqhuqhuva-ke manje sebenzisa i-roll on yakho. Hawu baby, isimo siyasiphoqa nje kodwa. Hayi man, hayi hayi hayi. Vumani zama njengendoda, uyindoda nje. He. Awusho, sisakhuluma ke sithando. Akekho umuntu oke wafika nje la. Oh, bengithi ngizokutshela yazi ngikhohliwe. Ufike linge nje iphathe sasicephanye nje. Ngifikile nje. Zokunokhwela noma nomsindo. Lizizocela wena lisho kodwa ukuthi lifunani. Sasicephanyana. Hawu, ey'ntweni zonke nje wabamba lelo gama. Unjani ngantwana? Ah, I know sithando sami. Cha, ukuthi kubalulekile ukulalela yabo. Ngiya ngiya ngilalela yonke into Athi mkhulu. ngigqamiseleke. Unesicefenyana ngokuthi unokhile la kawu-3 wamemeza emzini wami. Hawu, sithando sami ngiya-understand. Ungcono. Nami ngeke ngivume umuntu afike azokuphazamisa la. Kuhle Kwethu. unganambitheli lesi cefenyana. Hawu. Mhlala wami. Hawu, khululeka mama, phola. Vele ngipholile, vele nje ngipholile. Ngisho 1.5 nje manje. Hayi, sithando sami, ngizokuzamela lo 1.5. Ngiyakucela, ngicela uphole yezwa mama. Hawu, umsungwane, ngizokuzamela sithando. Ake ngithi mhlawumbe khona okungahlangana sithando sami. Ya. Yonke into athi sihamba ngohlela ngani? Okay, ngiyeza manje. Ngizoqhamuka lapho njengokudala. Order sharp. Hayi eh nokuthi ngeke ngiyimele le mpilo mina. Ukulinda inyanga iziphele. Hayi kule ngeze manje. Right. Sure. Fundisa uvumana akangazi. Phew, hey. Hey, siyabonga no no. Hey, bengazi ukuthi sashisa kanje. Manje usho kusa surprise. Umuze nje ngithanda la mfethu. Hawu phela ukahle nawe uyazi ukuthi ade sasisebenzisana mina nawe. And nje ngiyakubona nawe ukuthi ukujabulelile ukuba la ngaphandle kokuthi size ngemali. So, Ngoba wena-ke kuzoba 1.4. 1.4. 1.4 ngeke ngikuhlisa imali eyodwa-ke. Imali phela lesikhuluma ngayo. Hey wena ngiyazi ukuthi phela nawe uphusha ibhizinisi ntokazi kodwa Uhleko kuhle. Uthi-ke ngibheke la ukuthi ngibekephi. Oh nakho. Hayi ntokazi la. Hayi ngicabanga ukuthi yanele ngisabe sengifaka no-50 walesa sitayela lesiya. Eyi wena. Hayi. Awucabangi nje uqeda noma uthenga kanje. Ma phela kuzoba u-airtime loyo. Hayi. Yobe uyibona injabulo. Ayo, emba, ima phela kuphelezeni. Oh, kodwa usunginike kangaka sengaze ngingakuphelezeli. Iyo. Nonhle yini? Ngingachaza. Hey, we madoda, hey nimani mani wo. Hawu, ngiqeda nje nami senizomlanda seniyomsebenzisa. Lalela wekhekhe elimnandi. Ngizongisiza lento oyenzela le kude nalabo bhuti labo engingazi sebezongiphazamisa ngisakuphelezela kwamina. Hayi, hey angifuni lokho ulokhu ukhuluma. Ngizokubamba ngewashing wena ke. Nonhle buka ukubiza la ngekhekhe elimnandi. Yini into engakenzeli yona mina mfethu? Nonhle yini kodwa ngithe ngizoyizama imali. Imali le kwenzisa le. Nongenayo imizamo khona uthi endlini kumele sidle. Manje mina kumele ngidle ugwayi wenye indoda pho. Iyona mali le kumele ngidle. Uzosutha. Ngisutha yini? Ugwa Yazi ingulube ngeke uyikhiphe odakeni. Wena ngakuthatha emgwaqeni wena ngathi asambe uzohlala kumina. Uhambe uhluphekile. Ngibiza ngengulube mina. Ngingulube mina uma ngibuka. Uphindele odakeni nje ngikhiphe kulona. Udaka luphi? Luphi udaka? Ungisase emhlabeni wena phambi kwendlu yakho. Wangithatha phambi kwendlu yakho wena. Ngihambela nakhona. Uhluphekile Nonhle, uhluphekile. Uba uthe ngangihluphekile. Ngakumemeza ngathi mina vumani. Ngihluphekile ngakumemeza ngoba wena wangimisa phela. Angini wena wangimisa. Angizange ngize xavune mina kubamba amawashi ngithi vumani ngitshela ukuthi uyangithanda khona uzohlala nawe endlini wena wangimisa ngani? Nonhle wawuhluphekile mani. Wawuhamba utsotsobele lapho unganamandla kube ngathi inje enethiwe. Mina Ngikhuluma nawe yini? Khona Mina. usemva kwakho yini? Lalela-ke bhuti, lalela uzongilalela ungizwisise kahle. Ngiyazi akhona ama-earbuds lapha endlini uwasebenzise kahle futhi. Angizwa ukuthi ngisekwazi wasala noboya wawo futhi. Lalela asikuhlupheke nje. Isihluphekisana. Uyosutha bhuti, uyosutha le mali ehlupheke. Ngeke ngidle mina imali yamanyala mina. Bana ngeke uzuyidle ngizoyidla mina futhi ngizobe ngihlala lapha endlini ngoba ngabe usuwena. Yabona into ezoyenza uzothatha lamasaka emthwalo yakho uhambe lapha. Ngeke ngihlale nengulube endlini mina. Wena ke uzophuma ke bhuti. Wena ozophuma ngeke ngiphathe wena mina. Ewu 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 kube ngangazi. Ebafu uyabuzwa. Hey, Ngake ndatsho bafo le. Eyi bafo. Khuza bafo. Washona. Yabona wena? Ngake ngatsho bafo. Yabona into lentombazane? Uzongiphumela la. Uphumela. Ungengena ababili, ungengena ababili bhuti. Ungengena ababili. Wawungekho ngisayidlini yakho angeke. Angilale ekameleni lakho. Uzongithulela akasikho endle la. Asilokhu angithunyamazane nyamazane mina yezwa phubesi. Wangilokozi. Uzongibona kahle. Hayi, wangilokozi. Angifuni ukulahlekelwa ithemba yami. Ngivele ingekho nje. Pho unomhlola. Ngesibindi. Sibindi vele sikhona. Ngizophila kanjani ngingenaso? Pho unomhlola.